Usuzelani. Usuzelani mfethu. Usuzelani. Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Uyangithulani. Ngicabanga ngaba njani mhlawumbe umuntu umeyisuza intuthi yabonakala iphume einqeni. Waza khonqane umuntu uyathetha. Akusesikhona ukhonqa lokho. Uyasuza lo muntu straight. Cha bethu phela mapece awukwazi ukufanisa izinto ezingafani. Umuntu uyathetha uyayihlonqela nje ngokweqile. Phela. Hayi usuzelani manje? Yena umjito wasuza. Hayi baba usuzelani mfethu. Usuzelani. Usuzelani uyasuza. Ngiyakhonqela mina. Hawu uyasuza. Usijwayela la. Ngilalele nje mina mfethu usanozukela. Hayibo lemfita lesasancane lo. Uyasuza. Baby. Unjani babe? Ngiyaphila sana sami njani? Nami ngiyaphela. Yabe sekukhumbula kanjani? Hayi noma sekukhumbula baby nesizwe yakho mnandi. Usho nje? Baby. Hayi sambeni ke babe. Okay. Yabona lo kuyakusuza lo kuyakuwumuthi yezo. Moshalo uyamsuza lo intombi ayikushiyi yezo. Khona lo msuzo lo shaya umuntu otheza. La ushaya ngathi uhlimile ubone ukuthi Awazi lutho wena. Yabona imisuzo ihlukene. Khona uyiphara. Khona wamahlalela. Mase kuba khona owamachama. Funa ekuziswa amachama. Sizona. imake. Usho ukuthi mina ngishaya lo mahlalele. Hayi angizange kusho ke lokho. Shithi mina ngishaya lo amaphara. Nalokho angizange kusho. Kodwa into engakutshela makusi userious ngomsuzo. Kumele unyisize yabo. Okay. Walento ezokushayela yona la. Ma, sesiyakompyutha yini manje? Hawu, mina bengisapractice. Man, yakho le nsipho. Ya. Akhona amanzi endlini? Awekho kodwa ungancenga ku drink. Hayi mina ngifuna pure water mina. Hayi. Awekho amanzi aphelile. Kwangathi akusona umsuzo nje lo.